ebandla laseKholinte uconference wonke esitshela ukuthi kwawenzekani nayinto zizambatho nani wayifundisa ngalokho ngoba sasifunda into esontweni kodwa eyangisonto yayizovalwa iqembu lelingizalayo la kuThenisi ngicela nibambe lento mhlawumbe yona ngizoyishumayela bese ngiyeka uma bengena fundisa uzama njengoba bengena iprocession yabefundisi sasikhula unumber 37 thina siyibandla singaphakathi kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bethandana benanhliziyo bangena sikhula ivesi sisithandi elithi Elisha inquluma lakhiwe ibona bangena bawuthwele umphongolo kaSimakade indlu yagcwala indlu yagcwala intuthu kwanukumusi kwezwakala uNkulunkulu akathwalwa abantu abangaqoki izambatho kuphela uNkulunkulu wabantu bonke uNkulunkulu uthwalwa abantu uNkulunkulu wabantu bangena bemthwele uSimakade babungema benyuka naye esinye zashishiliza sahlala phansi zasho ngezilimi sibambele ithulweni ikhonkokana sibambe ikoda yesonto ngoba phela kuzokwenziwa into yasekhaya lana mawubaba eshumayela ethi ngathi ngasizwe isando sikhale entabeni eGolgotha ngathi ngiyabona igazi lahlala ehosha iqoqono ndindwa iqoqidakwa ngabona amadoda baba akithi eluthela ekhumula amaphansi esemboza ubuso lenkazimulo iyangena nasesontweni lenkazimulo eyabona uIsrael phezu kaMoses sayibona esiqhomaneni ezweni langakithi sabona amadoda ekhumula amaphansi esemboza ahambe sayizimuku ethandaza izimuku asivimbezela uThixo endlini anganandaba nasevatho engenandaba nombhedesho asivimbezele omdala kuleyikhathi mlando walamaxhegu angisalayo angihlala nobaba emishini ekhangelana ngalelo langa sakushiya ukudla kwangesonto singakudlile emhlanganweni ngoba into kaNkulunkulu yayisivimbezele ngamandla masifika emishini baba wathi ulambile ngapheka mina ngamphekela ngaphaka ngafike ngamnika office wathi hawu Ntombi ngidle ngathi yebo baba wathi awu kulungile kanti ngesikhathi ngiphaka ingqondisele esiqhomaneni ngishiye iplate nebhawu lokufaka isishebo ngabeka phezu kwetafula ngaphaka amaqoqo amabili etray phela into okuhlangana noNkulunkulu angase nje azwakale khona manje nje azwakale khona leyo nto emhlabeni yokuthi abantu bahlangane noNkulunkulu leyo nto ikhona ifike iqhubisa ingqondo yomuntu ngaphakela etrayini ngathi akahle wathi ngizoncenga ngoba ngilambile wathi uthi uyahlaba kanti sitha seswayini sithulule sonke ngashiya si-empty wathi uyahlaba thothi iswayi lodwa wayeka wathi hamba uyolala Ntombi ngahamba ngafika ngavalele ekamerweni lami ngarola kwase kwasa ekuseni xa uNkulunkulu obemboza intaba esiqhomaneni ekuseni babungema wathi ngizamela Ntombi ngilambile ngazama ngapheka ngamnikeza ngizasho ukuthi ingqondo yami isoba kanti wanyanisa ngoqoba upheke namakhasawo uyisigaxu njalo na wena uxakwa izindaba nje akakaxakwa uNkulunkulu wena uxakwa abantu abakhuluma ngawe awukazi ufike entweni yokuxakwa wena uxakwa isinkinga nje kodwa ukwazi uxakwa uNkulunkulu uthi ukuthi nawe uNkulunkulu enqakile nangegcwele indlu egcwele nakimi uNkulunkulu
Ngiyathula ke sengizoqeda siqhubeke nenkonzo. Wewayizethi uma uNkulunkulu ongizalayo nabantwana bakwethu naba bakhona abantwana bakwethu nanga umntwana omdala ngimlama uhleli lapha befike ekhaya behlebhasini bebuya kulomhlangano umntwana ongizalayo indoda kwaZulu engakholwa wangena ehlathini wabaleka washiya umuzi wakhe kwaba izinsuku ezintathu engakwazi ukuhlala kwakhe waze wathi uma Bishop Thwala ngizomgada mayifika ngibuza ukuthi kanti senzeni kuye wathi mayifika embuza indaba esithi uyini usibalekela sona yini ngoku emhlanganweni wathi mina ngikwazi ukuhlala nani nina mhlawumbe buye emhlanganweni esikhomaneni nani nezinkanyezi nonke emabuzini umuzi wonke wakhanya mina ngabaleka uNkulunkulu lona uNkulunkulu ilamahasi uNkulunkulu ephuma phakathi kwempetesho uNkulunkulu amadoda ngithi esontweni elokhu ezula athi phakamiselani inhliziyo zenu enkosini suka thina siyiphakamise ngempela izulu bese liyazamukela yabaleka indoda yashiya umuzi wayo wathi ngeke ngihlale nani ngiyangisabisa lezi zinkanyezi ey'la yini emabunzini zingixosha la ekhaya. Chapter 1 ngifundela amavesi amancane. Chapter 1 incwadi yamaHebheru. uNkulunkulu lona uNkulunkulu hlala naphezu komuntu wesifazane ahlala uNkulunkulu hlala phezu kwabantu ngizosho njalo uNkulunkulu hlala phezu kwabantu uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi ekugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimisileyo ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe yona ethi ingukubengezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo iphasa konke ngezwi lamandla ayo isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu seyabankulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo Nkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo kusukela manje kuze kube phakade amen sengikhulumile into yami ngihloniphe ngigoqe kanje ngezwi uNkulunkulu ngifunile baba ngifuna isihloko ngathi lento ngizoyisho baba uyongithethisa kodwa bengifuna baba ukuthi angazi ukuthi igama elithi uNkulunkulu uyazama liyasebenza kodwa bengifuna ukuthi usezame kaningi ukuhlala kubantu sekuzame kaningi Bishop uNkulunkulu ukuhlala kubantu umthetho wakhe ufuna ukuhlala kubantu uNkulunkulu ufuna ukuhlala kubantu bese kuthi into azoyenza emhlabeni ayenze ehleli kumuntu ayenze nomuntu cela uyiqoqe into yami ngoba ngifuna isishonelwe ilanga kwakuyiyona imizamo leyanto yokuthi asibenze ngomfanekiso wethu ukuze sokwazi ukuhlala naye ukuze sizoba kubo babekithi masibenza asibafanise nathi kade elokhu efuna ukuhlala nomuntu uNkulunkulu ufuna ukuhlala nomuntu and uNkulunkulu ufuna ukuhlala nomuntu and lo muntu afuna ukuhlala naye kungaba nguwe
ngoba yena nje ufuna ukuhlala nomuntu, noma nomuntu mnyama noma mhlophe, noma wesilisa noma wesifazane, kodwa ufuna ukuhlala nomuntu bese into ayenzayo ayenze enomuntu. Akayithumi ngelosi phambi kukaJesu uJohane ngoba ufuna ukuhlala nomuntu. Ubaba uthathile lengxenye yentshumayelo, akathumi ngelosi bakhiphe igibhithe, uthuma umuntu ngoba ufuna ukuhlala nomuntu. Wayingathatha kuzi igidigidi zayingelosi kodwa ufuna ukuhlala nomuntu, ebese sebenza naye, abese hamba naye umuntu. uJohane ke mayisembonile uNkulunkulu uthi ulizwi wabanyama ulizwi sambona thina, uthi wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe injengenkazimulo yozelwa yedwa kuyise, enokha kuyinqubu ezohlala ethakenzame ukuhlala nabantu. Makwedlula igeneration isimphoxile athi kuzobuye ngizame nakulapha ngoba ngifuna ukuhlala nomuntu, ngifuna ukuhlala nomuntu. Lithi lelizwi uNkulunkulu esekhulumile endulo ngamathuba amaningi ngesikhathi esiningi. Ekugcineni kwale mihla sengiyazana ukhulume kithi, awubheke nje awuzwanga, kanti njengoba silana nje ukuthi uNkulunkulu wenzeni, ukhulumile kithi, awuzwanga, awulethwanga ukuthanda kwakho. Isifundiso samaLuthela sithi uyena olibuthayo, uyena olibizayo, uyena olikhanyisayo, uyena olingcwelisayo. uNkulunkulu lokhenza imizamo yokuhlala nomuntu. Ekugcineni kwala mihla ukhulume kithi, sengizothandaza. Ekugcineni kwale mihla wenzeni uNkulunkulu? Ekhuluma ngubani? Ngendodana yakhe ethi ubani lona? Ethi yona ingukubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo. Yona ingukubengezela ohlangane nayo, uhlangane nokubengezela kwenkazimulo kaNkulunkulu. 2 minutes ngicela ukuthandaza. Ngoba yona iwukubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo ohlangane nayo, hlangane noNkulunkulu. My address abantu ithi ngibonileyo mina umboniwa, ngoba umthetho wami ngibaba mina nobaba ukimi. Ubaba kenzi lutho ngaphandle kwami, njengoba nendodana ingenze lutho ngokwayo. Iwubengezela kwenkazimulo yakhe, ufuze yena uqobo ambonileyo. Umbonile uNkulunkulu, umuntu ombonileyo uJesu, umbonile uNkulunkulu, umbonile uNkulunkulu, ngoba yona ifuze yena uqobo. Sambe sebantwini ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu, kanti uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngomuntu ukuyolanda umuntu. Utholakala ngena option uNkulunkulu. uNkulunkulu start
nomuntu akakwazi ukuya phambili ngaphandle komuntu, akakwazi ukuya emuva. Ma embona uDavide elokhu emnaka umuntu uzaphendukela kuye athi awutshele uyini umuntu kanti yini umuntu ukuba wena umnakhe kangaka ubheke indlela owenza ngayo. Uyayibona ukuthi wacisha weziphutha, umuntu wacisha walingana nawe. uNkulunkulu umuntu cishe alingane nawe. uNkulunkulu nicishe lingane nomuntu. Ufuna umuntu samfuna nango-2022. Abanye phakathi kwethu befundisi baye ebufundisini ngoba kwabizwa i-altar call yabantu abafuna ukosebenzela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu. Kodwa-ke manje sebeya ngezizathu ey'ningi, bafuna uduma, bafuna ubabakhulu, bafuna imali, bafuna ukhonzwa, banezizathu ey'ningi ezenza ukuthi babe la esikhona. Kodwa uNkulunkulu cela simele inyawo. Manje uthi uJesu mfokanzama kubapostoli, madoda ngiyahamba manje, yonke lento ngishiya kini ngegama lami nokhipha amadimoni alivele liphumele. Funeka umuntu ohleli uNkulunkulu, umuntu shona uNkulunkulu phezu kwakhe uyakwazi ukukhipha idimoni. Bese ethi uJesu amandla engadlulisela kini ngidlulisa a double portion. Oh God, nina-ke bafana nokwenza izinto ey'nkulu ukunalezi izinto ezenziwe yini. Lalelani bafabane, umhlaba ulindele ukubona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu ufuneka abe kumuntu. Lo mhlaba ulindela isolution from kumuntu ohleliwe uNkulunkulu. Uthi uJesu yebo msenzile izinto, kodwa nina nokwenza into enkulu. Uthi nina maningaba nokukholwa kube ngangenhlamvu yesinaphu, niyokhuluma izintaba. Nina nithi intaba qubuleka, usuku uhambe uyophonseka olwandle, kuyoba njalo. Umhlaba ulindele Apostoli Mtsweni ukubona uNkulunkulu ehlezi phezu komuntu babudobe. Umhlaba uzokhululwa uNkulunkulu ephezu komuntu. uNkulunkulu ehlezi phezu komuntu. uNkulunkulu awudingi ukuhlakanipha okuningi, awudingi. It is good to be educated, but leyo nto ngeke ikusize ukukhulula abantu ababhubhayo. Uzosizwa ukuthi uhlangane noThixo ahlale phezu kwakho. uNkulunkulu udinga uNkulunkulu ahlale phezu kwakho, bese ukhulumisa izimo ezistabhoni, uzikhulumise egameni likaJesu, bese ziyabhawa lezo zimo ngoba ninamandla ohlabelelayo ukuthi nafana ezulwini. Limnandi kithi sonke igama lithi Jesu lingaphezulu kwamagama onke, ukubengezela kwenkazimulo kayise. Igama lakhe selaba likhulu ukunalezingelosi, ngoba yena ufuzwise uqobo lwakhe. Bazathandaza mpino. ungophakeme, ungophilayo, uNkulunkulu igama lakho, ungujava.